Kulula kulonde akubusise uphile uphumelele kama kupasoni channel yoflake sibheka la udaba lamaphupho njengenjalo. Okubalekile ukuthi siyacela ukuthi usubscribe, siyacela ulike, siyacela ube member, siyacela unikele umuntu amandla, umuntu uthando. Siyacela futhi ukuthi inamba isenze kuphela kusongo 9 la 5 ntambama. Ungawusenza ama-SMS, ungasenza WhatsApp, siyayithoba siyacela kuwe. Sibheka la udaba oluka Sesjeba Jabulani 4719 Sesjeba Jabulani 4719 uthi-ke ngipuphe kune-birthday party ekhaya. Kusho ukuthini? Wemjeba noba umdala kakhulu umjeba. Uthi ngicela ukubusa, noma-ke ngicela ungichazele, noma ukuthi sawubona. Yabona, ngiyithanda yisho nje kodwa-ke kwalezi zinto usawubona noma-ke ngicela. Yabona, ngoba phela awukwazi uba ngoba usho ukuthi ufundile, uyakwazi ukuthi uyabingelela. So number 1, umubuka la usuku lokuzalwa. Yini usuku lokuzalwa? Usuku lokuzalwa i-birthday. I-birthday usho ukuthi usuku lokuzalwa. Yabona, uma lugujwa-ke kuthiwa i-party. Leko party usuke ukubungaza ukugubha lo suku. So sizothi thina number 1, uma uphupha la usuku lokuzalwa, uphawu luhluma ubona lugujwa lolu suku, noma ngathi kugujwa usuku lokuzalwa. Lokho kusho ukuthi kungenzeka wena kade nje ucabanga ngosuku lwakho lokuzalwa, ngenzeka kune-anxiety, ngenzeka you're looking forward to the celebration yalo suku lwakho. Usuyaliphupha-ke vele because you're looking forward to usuku lwakho lokuzalwa phela oluhlelwayo, okwenza vele nebhizinisi hlele. Yabona, akusho lutho lokho. It's anxiety onayo yosuku lakho vele oluzayo olukhulu. 2, umphulo usuku lokuzalwa kuwuphawu luhluma lugujwa. Longabe nje umabona kungathi kuyabungazwa laphana, kuyagujwa usuku lwe-birthday. Komunye ngakhomba inhlanhla, kungakhomba ukuchuma nokuhlangana nabantu abazokulethela injabulo. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi iphupho la usuku lokuzalwa kube uphawu luhluma lugujwa lubungazwa. Lusho ukuthi kungenzeka kumele kwenziwe itiye, kwenziwe ukhamba, kwenziwe noma iladi, noma ngathi kwenziwe ugqoko, omunye ngathi kwenziwe isithebe. Kusho kuya ngale language ozoyisebenzisa, noma ukuthi wena ukholetha ake senze into eyitiyana, hayi hayi asenze into ewukhamba, athi mina senze into eyiladi otime hayi ngenzeka kunogqoko nje. Yabona, noma isithebe kodwa kunto eqonene neyidalwa. Yabona. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la usuku lokuzalwa sithanda njengophawu luhluma lugujwa lubungazwa, ngoba lusho ukuthi kudingeka wenzele izidalwa umsebenzi, noma kudingeka wena wenzelwe umsebenzi weyidalwa. Kudingeka wenzelwe umsebenzi wesintu wena, kudingeka kuwenziwe umsebenzi wesintu on your behalf, in other words. Yabo, wenzelwe wena, wenzelwe wena. So number 5 singalivala kanjena. Uma usuku lokuzalwa kuyaba uphawu lubi kwesinye isikhathi walugujwa. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi lento ingabuye ikhombe ukuthi uzodumazeka, ufuthi uphoxeke ngenxa yokufekela kwenhlelo, okanye ngenxa yokushona komunye umuntu oseduze nawe. Kuvamile futhi kwabanye abantu abafana abantu. Yabona, so kwabanye abantu engabona number 6 uphuphe usuku lokuzalwa sithele nje uphawu luhluma lubungazwa lugujwa, ngoba vele lo muntu kade enze umsebenzi wesintu. Lento isisho ukuthi njengoba behlanganele abantu kungathi kugujwa lo suku lokuzalwa, kukhoma lezi idalwa zihambile zawethamela lo mcimbi walo suku lwakho, lo mcimbi kade uwenzile wena noma kade wenzelwe wona. Uma kuthi kukhona umcimbi osanda kwenzelwa wona,
ukhona umcimbi okade wenzelwe wona, kukhona umsebenzi wesintu okade wenzelwe wona wena. So ngesikhathi ubonela abantu behambele lelo birthday party, kusho ukuthi lezi dalo ziwuthamelile lo mcimbi wakho, ziwuhambele lo mcimbi wakho, ziwuthamele lo mcimbi wakho, yabona, uhambile kahle, kusho ukuthi ube impumelelo. Siyabonga. Be blessed.